Abasolwa abatshela inkantolo ukuthi amacala abasolwa ngawo abawenzanga. Baphinde bayibophezela ukuthi insuku zonke zokuqulwa kwecala bazofika enkantolo. Bathe angeke benze imizamo yokuxhumana nofakazi abazobizwa futhi angeke baphazamise ukusebenza kwengalo yomthetho. I do not know the identity of the witnesses upon whom the state will rely in order to prove its case against me. In any event, I have no intention to interfere with any witnesses, as I have no cause to do so, and I undertake not to do so. Kodwa ophiko oluphenya amacala umphakathi NPA luthi linobufakazi obungakavivinywa enkantolo bokusatshiswa komunye wofakazi, ingakho lusamile ekutheni abasolwa abangayitholi ibheyili. Umsebenzi usaqhubeka ukuthi kutholakale umuntu okuyena uthumele umlayezo lo othusele omunye wabafakazi bombuso. So lo msebenzi awukakapheli usaqhubeka njengoba sishilo nasecourt umbuso ukuthi sibhekane nesimo sokuthi okwamanje asikakakwazi ukuthi sithole ukuthi umyalezo lowo bophuma kuyiphi phone kubani. Abasolwa bagcine esitokisini.